Breaking news. uJub Jub lo opresenta le show yaJola 99 useboshiwe. Udaba lakhona lubhalwe uPule Jones osebenzele iNCA. Sibhalele khona ukuthi uJub Jub ubhekene namacala awu-3. Elokuqala i-kidnapping, elokuthumba, defeating the ends of justice and discharging of a firearm in public. Wayesethi NB, no attempted murder charged. He will appear in court tomorrow. Jub Jub is in custody at a police station in Ekurhuleni. Njengoba sesizwileka ukuthi nanka amacala afika athwesa wona: kidnapping, defeating the ends of justice, elesithathu i-discharging of firearm in public, keep isibhamu nje emphakathini. Siyazi ke ukuthi kuyicala ukukhipha isibhamu, usiqhumisa nje isibhamu emoyeni kuyicala, ngoba ngokomthetho noma ngokwesayensi uma inhlamvu iphuma yaphezulu la izofika igcine khona izobuya ngasame speed ephume ngaso. Bakhona abantu abalahlekelwa ilunga lomndeni wabo. Ngiyakhumbula sake sakhuluma ngalo lolu daba, kwakhomenta omunye usisi wathi umfowabo washawa inhlamvu yamshaya nje kanjalo, kwangazi ukuthi iqhamukaphi, iyavela nje phezulu yamshaya wadlula emhlabeni. Nakomunye umuzi engujwayele kwangena inhlamvu endlini, yavela yangena nje phezulu ukuthayela, yangena yawela phansi ngoba le nhlamvu yayidutshulwe phezulu yayisibuyela kulo muzi. Ingakho-ke kuyicala ukuqhumisa isibhamu emoyeni. Asifundeke ukuthi wenzeni uJub Jub leze yamholela ekuthenini abhekane nalamacala amathathu. Zolifunda-ke njengoba libhaliwe. A 45-year-old man was arrested for kidnapping, unlawful discharge of firearm and defeating the ends of justice following a shooting incident involving an e-hailing driver in Edenvale on Sunday morning, 14 June 2026, okusuku lanamuhla. It is alleged that approximately at 7:30, the e-hailing driver had transported a female passenger to a residence in Edenvale when he confronted by the suspect, who accuses him of being involved in a romantic relationship with his girlfriend. The suspect allegedly forced the e-hailing driver into his vehicle and prevented him from leaving. During the incident, the suspect reportedly discharged a firearm in the direction of the driver. The e-hailing driver managed to escape unharmed and immediately drove to a nearby police station to report the matter. Ngoba bengizibuza mina ukuthi i-kidnapping ifika kanjani kuleli cala, ngoba sesiyasithola istory ukuthi intombi kaJub Jub ifike nale moto. Uma ifika le moto le, uJub Jub yena mayiphuma walwisa lo mlisa, emlusela ukuthi uthatha ijola nentombi yakhe, uthandana nentombi yakhe. Lo msindo nje wonke usuka lapho ukuthi lo uthi lo uthandana nentombi yakhe. Ngaleso sizathu wayesemkhiphela isibhamu. Ngiyokusho kwabo bathi wasikhomba kulo welo. Manje ke umuntu uma ekukhomba ngesibhamu useyakuphoqa manje ukuthi ungasahambi ngokuthanda kwakho. Ingakho ke mhlawumbe kunale charge ye-kidnapping, kodwa okunye sizokuzwa kahle kusasa uma evela enkantolo. Ngakho-ke ave zibalulekile lezi zinto ukuthi siziqonde. Futhi-ke nesikhwele, isikhwele siyabulalisa. Yonke lento le isuka nje ngenxa yesikhwele, ngoba yena azacabanga ukuthi lo uthandana nentombi yakhe. Mhlawumbe ibingashongo nokuthi yeza, mhlawumbe njengoba kuthiwa ifike ekuseni nje ibingalalanga nasendlini. Ngakho yena uma ngabe sefika imoto itshela ukuthi hayi ilethwe isoka layo, asilazi-ke iqiniso laziwa abanikazi bendawo. Ngoba njengoba siphila esikhathini lapho khona kunabo driver laba bama-Uber noma e-hailing, sekulula ukuthi umuntu angalethwa isoka lakhe, fike limbeke esangweni athi kuwe u-driver kade requestini. Ayikho futhi into ongamphikisa ngaphandle uma ungathi akavula i-app yakhe ubone ukuthi ngempela uye, kodwa nje nalokho kupossible. Kodwa okuningi sizokuzwa kusasa. Sengathi nje singakufunda ikakhulukazi njengabantu besilisa ukuthi ukuthatha izinto ngamawala kuyahlupha, kunama-consequences angekho mahle. Buka manje useboshiwe. Asike sithi laba ababili bebethandana,
asike sithi nje laba ababili bebethandana, njengoba eseboshiwe yena afike kusasa mhlawumbe bayi-oppose ibail kuthiwa uzowenza i-application ngaleli avike elizayo. Labo uma ngabe bebethandana sebesala bethandana kahle free yena engekho. Manje uyabona ukuthi ikhona izinto, yebo ngikhona inhliziyo ayiphakelwa, kodwa ikhona izinto ezingafuni uthathe ngamawala. Kodwa-ke njengoba kuthiwa intombi yakhe-ke naye mhlawumbe uhlulwe uthando, mhlawumbe uyithanda kakhulu le ntombi, yingakho eze wathatha isinqumo sokuthi akenze lento ayenzile. Kodwa-ke okuningi sokuzwa kahle kusasa uma esevelile enkantolo, ngoba into eba yinhle umuntu uma isenkantolo ukuthi kufunda i-charge sheet okuyiyona esuke ichaza kabanzi ukuthi lo muntu uboshelwe leli cala nalesi sizathu nangalesi sizathu, bese decide ukuthi baye-oppose ibail noma kabayi-oppose. Kodwa kwami nje manje bekungukuthi angikwazisi ukuthi uJub angisalitholanga negama lakhe langempela, akunandaba ngoba vele abantu abanegama lakhe langempela akabalazi, bazi ukuthi uJub uboshiwe, uzovela enkantolo kusasa. Amacala atheswe wona amathathu: le kidnapping, defeating the ends of justice, nalele discharging of a firearm in public. Noma nginga-understand ukuthi defeating the ends of justice ingena kanjani, angi-understand ngoba icala leli lijwayele ukubekwa amaphoyisa uma ngabe bephazamise ukusebenza kwengalo yomthetho. Angazi-ke la kuye ukuthi lingena kanjani, ingakho ngithi sizozwa kahle imininingwane uma esevelile enkantolo seyifunda i-charge sheet, mhlampe bazochaza ukuthi lingena kanjani le charge esithathu. Kidnapping ngingavuma uma ngabe ekhipha isibhamu waphoqa lo ukuthi awuhambi la, vele lokho ukumkidnap umuntu, ukumkidnapha ngempela. Lapho-ke ngingavuma ngithi hayi, i-kidnapping ngiyayi-understand ukuthi ifika kanjani. Nale discharging of a firearm in public, njengoba kuthiwa usikhiphile nje isibhamu, noma kuthiwa usidubulile emoyeni noma ungasidubula, lokho nje kukodwa kuyicala, siyakwazi. Kodwa nje ngixakwa ile ye-defeating the ends of justice ukuthi kuyenzeke kanjani. Yingakho ngingaqondi ukuthi yenzeke kanjani, ngoba phela ilamacala besijwayele ukwabona uma ethweswa amaphoyisa ukuthi hhayi wena uphazamisa ukusebenza kwengalo yomthetho. Ya ilokho nje nami okungididayo. Sizozwa kodwa kahle kusasa. Ngicela ukuze ukuphala kwakho-ke la comment section, ngizwe ukuthi wena ubona kanjani lolu daba esilixoxayo lokuboshwa kukaJub. Mina nawe asidibane kwivideo elandelayo. Ngiyabonga kakhulu, ungakhohlwa ukukhomenta, ushare, ulike, usubscribe.